Salute. It's your boy, Black Hearty, G. Okay, lana ngithi angidlulisa ukubonga kakhulu ukuthi nibe khona kuwonke ama-groups wami engibona. Nanokuthi ningilandelele ey'nkundleni zokuxhumana. Ngicela niphinde ningilandele futhi Facebook, WhatsApp, Instagram, yonke nje i-social network. Okay, lana-ke into engiyenzayo ngihlanganisa i-music kulezi ngoma engiyikhiphile. Ngisakhipha umsebenzi omdala, so kunomsebenzi omusha engiwuhlanganisa manje engizocela ukuthi niwulindele, uvile nje ukuthi hayi uyeza ngoba nabafowethu abaningi sebekommentile nje. So ngiyacela ukuthi niqhubeke ningifolowe ey'nkundleni zokuxhumana. Hayi ibhithi kakhulu studio sami, this is my studio. Alright, ngibonge kakhulu igama Black Hearty G. Ngicela isifollowe nalapha kwi-website yethu, it's Solmo Production. Ungakhohlwa ku-add ne-email yakho lapho ukuze uzothola izinto ey'ningi like ama-updates mangabe kuphuma umusic noma kuphuma amavidiyo, like izinto ezizenzayo kwi-production, yonke update uzayithola mangabe uzo-add i-email yakho lapho. So ngiyacela kakhulu ukuthi nisifolowe, nisixhase kukho konke. Yabonga. Black Vibe, it's a G music. Let's go.